Umdlali wasesiswini weMamelodi Sundowns uRivaldo Court usephumile obala wathi Orlando Pirates idlala i-catch-up ku-Betway Premiership. uCourt ukholwa ukuthi iPirates esele ngamaphuzu angu-18 kuSundowns inemidlalo emine esandleni izodonsa kanzima ukuvala igebe. NgokukaCourt, ukuba nemidlalo esandleni akusho ukuthi usunamaphuzu, kanti iPirates izodinga ukunqoba yonke imidlalo esele ngesikhathi ithandazela ukuthi iSundowns ilahla amaphuzu. Uqhube wathi ukudlala ibhola le-catch-up kuyakhathaza ngokomqondo futhi kungadala amaphutha enkundleni. Owayengukapteni weSundowns uHlompho Kekana uyavumelana nokusho uCourt, ebheka i-experience nolwazi lwakhe lokusalela emuva kwemidlalo ngasekupheleni kwesizini. uKekana ukhumbula isizini lapho iSundowns yayinemidlalo emihlanu esandleni kodwa yahluleka ukuwina ileague. uCourt obelimele ecishe yonke isizini uhlabe kumxhwele ngokukhula kweqembu ngaphansi komqeqeshi uMiguel Cardoso. Ukholelwa ukuthi ikhono leqembu lokujwayela izitayela zokudlala ezahlukene kanye nokuphatha imidlalo ngempumelelo kube ukhiye ekunqobeni kwabo okungaguquki. Yize iSundowns iyiqembu elingcono ephepheni, uCourt uyavuma ukuthi iSundowns izodinga ukuzikhandla ukuze iwine imidlalo, ikakhulukazi uma ibhekene nezimbangi ezincane. Uthi iqembu lizimisela ukwenza noma yini ukuze liwine, kungakhathaleki ukuthi idlala ibhola eliphathekayo noma ukuya ngqo nokuwina amabhola esibili.